uNkulunkulu akakulonde siyathoba uPastor ngiloko obuye awachaza amaphupho. Kodwa inamba engathi bungayisebenzisa ngoba uyimember noma ke umuntu onikelayo iloko kuyisithokozisa ukukhuluma nabantu sazi ukuthi nathi babantu abayisupporta i-channel yabona. Uyafona ke kusongo 9 ya 5 kuphela ku-WhatsApp yabona. Sibheka la uNonhlanhla Khumalo. Ngiyabingelela mfundisi. Ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha ke ulala nomuntu onobulili ofana nobakho, so bephupha ke enza ucansi nomuntu wobulili ofana nobakhe. Kodwa kuyacaka ukuthi umuntu wesifazane udubelana nomuntu owesifazane futhi kuyenza uphupha uyindoda ulala nomuntu wesilisa futhi kuyafanana. Nake singakusho 1 uma uphupha nomuntu wobulili ofana nobakho, same sex sex, same gender sex, having sex with a person with the same gender. Yeah, 1 ngokujwayelekile uma uphupha la wenza ucansi singahlele njengoPaul ubuma kulwenza nomuntu nobulili ofana nobakho ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka uyaqwashiswa ukuze uqaphele uphinde somuthole isizo ngoba kunomuntu okugadlayo okuthumela ngesilwane ukuthi sikulale sikungcolise ngento eyisichitho. Normally la suke kunento eyisichitho bekufaka kodwa ingena through lento eyisilwane efikilale nawe bona. 2 kwabanye-ke uma uphupha wenza ucansi kuba uphawu olubi futhi uma ulwenza nomuntu onobulili ofana nobakho ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kunomoya omumbi okulandelayo nofuna ukuthi wena ugcine unemizwa yabantu abanobulili obufana nobakho. Abanye abantu lento yokulithokozela ucansi nobulili obufana nobabo iyaqala lapha emaphupheni njalo from time to time uphupha wena nogcina lento si-activate manje lo moya ukusithandanela nabantu nokuthokozela ucansi nabantu lobobulili ufana nobakho. 3 kwabanye-ke uma uphupha wenza ucansi ngaba uphawulungile uma ulenza nomuntu onobulili ofana nobakho ngoba lokhu kungenzeka kungafika ngoba wena vele unayo imizwa abantu bobulili ofana nobakho akunankinga futhi unaso lesifiso sokuthi ukulwenza lo cansi nalabo bantu ngoba uhlobo lwakho yabona. Number 4 kodwa kuyenzeka futhi uma uphupha wenza ucansi ubupha ulubi uma ulenza nomuntu onobulili ofana nobakho ngoba kungavela lento ngoba kumele lo muntu umqaphele lokade wenza nawo ucansi ngoba kungenzeka uyena logadla ngesichitho noma ke uyena tozama ukuntshontsha nokucaphula into obunhlanhla. Wena